Ake nginibingelele nonke-ke emakhaya ngamakhaya. Ngithemba banonke-ke laphila. Ngithi-ke ake ngiphinde-ke ngikophe lokhu ngike ngasenza lesi sethulo ngaphambilini. Njengamanje ngiyasiphinda futhi, kepha-ke manje sesingaphansi kwesihloko esisha, isihloko esithi-ke izinhlelo zesiZulu zobuchwepheshe besizindalwazi. Lesi sethulo-ke sikhuluma-ke ngezinhlelo zobuchwepheshe ezilotshwe ngolimi lwesiZulu ezitholakala-ke kwisizindalwazi. Ake sizibone lezi nhlelo. Uhlelo-ke lokuqala yilo lolu. Lapha-ke lolu hlelo uhlelo lolu lokuhlaziya-ke imibhalo. Lapha-ke umuntu osebenzisa lolu hlelo uthola ukuthi uthola ukuhlaziya imibhalo. Uthola-ke ukubala isibalo samagama asembhalweni. Uthola-ke ukubala isibalo sezinhlamvu zamagama. Athola ukubala nesibalo semisho nemishwana, kanjalo kanjalo. Kanti-ke futhi-ke lolu hlelo-ke lolu olutholakala la kuleli khasi, kulesi zindalwazi, luphinde futhi lenze eminye imisebenzi eminingi, imisebenzi yobungqikithi magama, imisebenzi yonhlamvunye, nayo-ke imisebenzi-ke imisebenzi yamafu magama, imisebenzi ekwazi ukubala isibalo-ke samagama. Lolu hlelo nje lwenza loyo msebenzi loyo owokuhlaziya imibhalo. Uma ufuna-ke lolu hlelo ungangena kuwo lamakhasi lawa ukuze uthole uhlelo ulisebenzise. Olunye uhlelo-ke olutholakala kwisizindalwazi yilo lolu, gaya inhlanganisela.streamlit.app. Lolu hlelo-ke litholakala kulo lelo khasi lelo. Uma ungena ngokusebenzisa lesi sixhumanisi uzolibona uhlelo. Lolu hlelo-ke lolu olokugaya inhlanganisela yemibhalo. Lolu hlelo-ke luhle kakhulu kulabo abenza ucwaningo ngolimi, nalabo abafundayo baphinde futhi balifundise futhi ulimi. Lolu hlelo luhle kakhulu kubo labo bantu labo. Uhlelo olunye olulandelayo uhlelo lwezichazamazwi. La kukhona-ke isichazamazwi socwaningo silimi kanye nobuciko magama. Phinde kube futhi kube khona isichazamazwi samagama olimi lwesitsotsi saseThekwini. Ichazamazwi nje lezi zinhlelo lezi, uma ufuna mhlambe igama elithile lobuciko magama ungalibheka la. Noma ufuna igama elithile lesitsotsi saseThekwini ungalithola futhi kuso lesi sichazamazwi lesi. Kanti-ke futhi-ke lezi zinhlelo zisengandiswa, chayiselwe amanye amagama noma kwakhiwe ezinye izichazamazwi ngaphansi kwalobu buchwepheshe lobu obakhe lezi zinhlelo. Akudingi ukuthi kube lezi zichazamazwi kuphela, kepha-ke ngohlelo lobuchwepheshe olukhona zingakhiwa ezinye izichazamazwi noma lezi ezikhona zithuthukiswe, zandiswe ukuba zibe ngcono kunalokho eziyikho, ukuthi futhi zithi ukuba nkudlwana zithuthuke. Lezi zinhlelo-ke thola ngokusebenzisa isiqoqelelo sakho noma ngokusebenzisa-ke umakhalekhukhwini wakho. Olunye uhlelo lolu lokufunda ngezinhlamvu zamagama ezibumba amagama olimi lwesiZulu. Lolu hlelo-ke lolu luthathelwe ohlelweni lwesiNgisi olubizwa ngokuthiwa i-Wordle. Lapha-ke umuntu uthola ukufunda la, umfundi ngendlela esakudlala, ngendlela emnandi, uthola ukufunda ngamagama olimi. Lolu hlelo luhle kakhulu-ke lapho kufundiswa khona ulimi ukuba lisetshenziswe lapho. Kanti-ke noma ubani nje othanda umdlalo nje ongadlalwa nanombani lo umdlalo magama, umdlalo wokuzama ukukhungatha noma ukuthola igama elithile lesiZulu ngokulandela imikhondo uhlelo oluyikhiphayo.
Lolu-ke nalolu hlelo ungasebenzisa umakhalekhukhwini wakho ukuze ukwazi ukuthi udlale. Zikhona iy'nhlelo eziningi kwisizindalwazi zemidlalo, kepha azikho izinhlelo kwisizindalwazi, izinhlelo zemidlalo zolimi lwabantu. Ngakho ngathi kaqala ukuthi kube khona uhlelo lolu kwisizindalwazi, uhlelo lwesiZulu oluwumdlalo olufundisa amagama olimi lwesiZulu. Lapha-ke ekugcineni bese siba nephephandaba elisha, iphephandaba elitholakala kwisizindalwazi. Leli phephandaba-ke iphephandaba lethu lesimanje lobuchwepheshe besimanje, la abantu abafunda leli phephandaba bathola ukufunda ngobuchwepheshe ukuthi buyini ubuchwepheshe. Bathola futhi nokufunda ukuthi uma befuna ukwakha izinhlelo zobuchwepheshe bangazakha kanjani. Hhayi, ilokho nje kuphela okusakhona njengamanje. Kanti-ke uma kukhona abanombono ngezinye iy'nhlelo ezikhona noma izinhlelo abafuna ukuzibona kwisizindalwazi, bangangazisa, uzame ukuthi ngizakhe lezo zinhlelo lezo. Noma bekhona abanemibuzo mayelana nobuchwepheshe, mayelana nezinhlelo zesiZulu zobuchwepheshe ezitholakala kwisizindalwazi, futhi bangangibuza, ngizobe sengibaphendula-ke labo bantu labo. Hhayi, ilokho nje bafowethu, ake sibonge kakhulu. Siyabonga.